Yes, nganza kwethu. This is Durban Network. Sesifikile ke enkabeni yeTheku la khona kuhlangene abantu abazolwa nabantu abaphikisana nomkhumbi. Njengamanje nginosisi kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Igama bani sisi? Umama uNtombi Madlala. Umama uNtombi Madlala. Yebo. Sisibekwa yini la sisi Ntombi namhlanje? Ngisabele kwi-call nami engithuke ngihlangana naye kwi-social network. Angizile as i-affiliate ye-political party, but ngize as a concerned South African citizen ngezinto esizizwile over the weekend nokunyakaza okube khona. So we are here to say uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, ama-South Africans are behind him. Siyalifuna iqiniso livele because it is evident ey'ntweni ey'ningi ezenzakalile ukuthi kukhona la kunokungahlangani kahle khona. So njengoba ivezile lento, we wish all the South Africans to support him because it is not only for him but it's for all the South Africans afisayo ukuthi i-justice system iqonde uma ngabe kuboshiwe kulandelwa ama-processes are-correct. So ukuza kwami la ngizele independently to say ngiyasupporta uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Abantu abaningi bamgxekile uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngokuthi lento uvele wayoyibhadlaza ku-media mhlawumbe kufanele ayikhulume within the internal structures. Uthini ukuphawula kwakho? Kusho ukuthi iy'ndaba siyilandeli ngokufana because ngiyakhumbula ukuthi uke wayisho kwi-committee yase-parliament, wayisho ngiyakhumbula nje ngimbona on another interview neDesin egqoke ishathi elimnyama la ayewasho wonke ama-frustrations akhona, but nothing happened. It was way back ngabo March and izinto ziyaqhubeka ziyenzeka. So as emsupportile uMasemula ukuthi wenze kahle, sisho njalo sithi nathi wenze kahle, otherwise bebezowa-frustrate vele ama-processes kube bewenza internally. Mhlawumbe yini enithemba ukuthi nizoyi-achieve ngale march? It's not really a march. Ngizophinde futhi ngicela ukucorrecta kancane ukuthi ngize ngingedwa ngoba ngizwile ukuthi kuzoba nale demonstration. Sifuna ukuthi whatever ugovernment says uzokwenza akwenza kusheshisa within 14 days. The committees athe wakhethela ukuthi akenze investigation asinikeze impendulo because we want to know each and every day kwenzeka izinto ezinkulu. So if bezoyisuppressa lento, we are here as South Africans. Babekwe yithina eParliament kufanele ba-account ekuthina. Lento ihamba yagcina seyithinta namajaji. Isho ukuthini lento kwi-judicial system yethu South Africa singayithemba kangakanani? Noma ngingathanda ukugxila kakhulu kulokho, kodwa wonke umuntu uyabona ukuthi i-justice system yela e-South Africa compromised. There are many things engingafisa ukuyibala kodwa nje everybody uyabona ukuthi i-compromise. Sifisa i-correcteke yonke lento ngoba manje i-South Africa isiyisitebele nje sobugebengu ngoba bazi ukuthi bazo-manipulate ama-systems that we have. So sithi nje siyasupporta Nhlanhla Mkhwanazi wenze kahle. We needed somebody that was going to be as strong as you were ukuveza amaqiniso. These things have been happening. Even lo umama waka-NPA ukushilo naye ukuthi kunezinto ezimfrustratayo kodwa akakwazi ukuyikhuluma yena ufuna ukulandela ama-processes. So it's out in the open. I wish all the South Africans can be behind uGeneral Mkhwanazi so that yonke into izovele bala and icorrecteke. Mhlawumbe yiphi i-call ongayenza to the general public ukuthi babe yingxenye yalokulwisana nalesihlava? Ukwenza njengoba ngenzile, awudingi ukuthi uzubizwe ubani la uzwa kuthiwa kukhona kuzosupportwa i-cause. Abasukume bazomsupport. Actually abasupport yena uGeneral Mkhwanazi but basupport ukucorrectwa kwe-system asayibalile ukuthi iyonakele. So abavuka abantu base-South Africa si-challenge izinto ezingekho right ukwenzela ukuthi izoletha ukulunga. Siyabonga sisi ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Okay.